Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu update. Ngilana ukuthi nje njalo manizobona amakhosikazi Mseleku. Senizowabuka ngeso lesithembu. Lana amakhosikazi angithi enza enye show igumbi lamakhosikazi bayacula ke ngicabanga ukuthi before beqala ukushutha ishow uMangwabe ke angazi uma leculo akalazi noma limchaze noma liyambhora noma kwenzakalani ke manje sengithi uma mkhulu umbuka kanjani uMangwabe futhi ngithi uMangwabe ke nihlezi uzoshintsha imudi bebecula nje bonke abanye beshaya ihlombe ukuthi uMangwabe akalazela iculo vele nami angikuzange ngicela belicula bebeyiqhambela nje lona mhlawumbe futhi baqamba kuMangwabe engekho wasifu uMangwabe ecabangela ke uMangwabe ecabangela unezinto eziningi wazavelela unesi selobo nje wathi yena akamfuni number 5 seniyomgxeka kuyona yonke into sikufanele acule necula ngalazi kodwa vele kumamkhulu ubembheka kanjani Mangwabe ikhona lento abayenzayo ngoMangwabe noma mkhulu ukuthi ngathi abadonselana umoya kahle hle kodwa bakwenza kwishow ukuthi ke mzombe ke asazi ukuthi banjani nawo amakhosikazi kababa Mseleku khona enye video ade ngibona nje esho ukuthi uyobonga ngani inkosini ngoba bayikho konke khona asikho ade ngifunda ethi akafuni nokuthi kuhambe noyedwa ngoba nje mangaba khona uhamba ngeke azabe right nekhanda lingamphendukela so usuke esholani ukuthi bahamba sizosele siyincane into engazi ukuthi nje uma kusekhona uMangwabe indaba ya number 5 ayikho kodwa ke nizosibekezelela la ku social media ngoba sisazowaqamba lawo manga osisi nje bazovela beshutheni wabo Mseleku esibabona ngathi mhlawumbe bawo size 36 38 yena mamtolo yena umamtolo umuntu ophilayo akasekho ngisho umngani wakhe ofuna nje ukuthi ebhadlaza ama-files akhe akasaxabani ngisho lana umngani oyedwa noma isihlobo mhlawumbe waboleka imali wangamnika amasesho ukuthi nangu-ke umuntu kaMseleku kadlalwa ngathi mina bengizonikhombisa amakhosikazi ababa Mseleku ayikho into bengizonitshela yona we guys ngicela ukubuza ukuthi abahole ngomhla 30 imali khona yini ngoba thina esihole ngomhla 25 imali ayikho kwenzakalani nabo uthi mhlawumbe uyasijikela ake ngiyivale le video sengizoxoxa iy'nkinga zami lapha kini mase nibe ningasiko kodwa ngempela imali ishona manje bo anikho ukuthi awalandiwe lamagundane engabe amagundane athatha asitshontshela imali namanje ngeke angikholwa lento ukuthi akukapheli ngisho 2 weeks imali ingenile kodwa ayisekho okunye-ke ngiyabonga support ngiyabonga ngikwedi ngibuye ngiyikhulumele kanje ngesinye isikhathi kodwa yeke sengizokuyeka ngoba abanye abakuthandi nokuhleka nje sengizokuyeka abanye abakuthandi ngizozama ukuthi nje uma ngifika la ngibe serious kakhulu ngikhombise ukuthi ngempela nami ngiyakwazi ukuba serious Thank you so much. Bye. Macele